Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ungafaka. Uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Obhalile uthi nginokuphupha indlovu ilwa namabhubesi. Iphupho ke lingekho lihle lelo. Ngaphambi kwangiqhubeke ngicela ushaye subscribe nansi link ku-bio usifollow. Uphupha indlovu ilwa namabhubesi. Lokho kusho ukuthi umsamo wakho akuhambi kahle. Kwafakwa umuntu ongasiyena owalapho ekhaya okungenzeka ukuthi khona ongahambi kahle lapha emsamo. Ngakho ke kuzomela isukumele leyo ndaba. Nami unombuzo ungabuza ku-comment ukuze uzothola impendulo ngokushesha. Uphinde ungicele inamba ku-WhatsApp, ku-inbox ka-WhatsApp ukuze ngizoshesha ngikuphendule.